Inkosi. Sizobingelela umkhulu kanye nogogo nabazali bonke egameni lenkosi yethu Jesu. Phambi kwenu nomthandazo dlomo enkawini eKraskop. Kuthe ngo-2024 umkhulu wathumela inkonzo ekhuluma ngomngcwele ethi ngabe indlu okuyona uyingcwelisile yini? Ngabe imoto ohamba ngayo uyingcwelisile yini? Bazalwane, indlu mina engahlala kuyona ngangakaze ngikhulekele. Kwambuleka mina ukuthi ngingene emkhosini u3 days. Ngikhulekela indlu engihlala kuyona. Kanye nakho konke ngikuficile endlini ngikukhulekela. Ngithe ngisakhuleka kwakhona ingane ethi iyafisa ukufana nami. Baze bayihleka ozakabo bathi uzofana kanjani wena njengoba wenza lento oyenzayo. Ujola ukhonze nemculo ejayivayo. Yathi ngizokwazi ukuthi ngilandele. Yamlandela mina bengisho njalo abaseRoma ntambama ilokhu ifika kimi izolalela. Kuthe ngelinye sisakhuleka abaseRoma kwakuyinkonzo umkhulu ayethumele ngoSunday. Yavele ngezwe inwaya sisakhuleka. Mayinwaya kanti inedimoni. Yashintsha yahambisa kwenyoka khona endlini ngisemkhosini seku2 days. Yahambisa kwenyoka sakhuleka kwaze kwakhona abantu abakhona lapho kwisenta la ngikhona bezokhuleka. Yasizakala kakhulu. uNkulunkulu waqhubeka wakhuluma. Yathi kahle kahle yona izozuza mina. Hayi ngoba ibifuna ukufana nami, ibizofuna ukuzosebenza. uNkulunkulu wayiveza. Ngoba ngikhumbula ilethe ikhombisa necklace. Ithi naka ngidikeziwe kuthiwa ngizowafaka endlini yakho ukuze uzomila ilonda. Yathi ikhulelwe emkhathini. Lengane yayo mayisuke izizophila bacela ukuthi bezobulala mina ngoba ngiyabaphazamisa. Yaqhubeka ngakhuleka ngoba yevele ikhuluma. Isiqedile ukwenza lokho bikwenza lokho iqhubeka nje isonto ikwenza imtshela ukuthi sebethi manje. Ithe senza lokho ngathi ngicela ukukhombisa wona lo necklace walethelana kumina sithisha baseRoma mase uthi uJesu Kristu inkosi ivele ibhonqe ithi yasha. Ngaqhumisa wonke ngathi uJesu Kristu inkosi savuma baseRoma. Uthemba kwalokho yathi ingane yayisishonile ngenxa yokuthi ayisigcinanga isithembiso sokuthi ibulale mina. uJesu Kristu inkosi ngiyabonga kakhulu ngizobonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi abaseRoma bayasebenza. uJesu Kristu inkosi masimbize singesabi uyasebenza uyasinqobela. Mina kuningi anginqobelile ngawo kuningi mangibheke emuva ngazi bathiwa ngiphindele emuva ngazi ukuthi ngayaphi ngoba ngiyabona uNkulunkulu amandla akhe awasebenzisayo. Ngiyabona amandla kaNkulunkulu asebenza phezu kwempilo yami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi.